ngibona ukukhula komdlalo uNkululeko because if ungabheka la dlala khona uNkotha he keeps on scoring uNkotha ichance ayitholayo sometimes uyayisebenzisa la dlala khona so kusho kona ukuthi the more achubeka goal umdlalo ofana noNkotha nase teamini yakhe kuzomnikeza le confidence ngimbona nakubafana kuzofika la uNkotha a starta khona kulela wing so kusho kona ukuthi ngokukhula because uyambona namanje mafika ku national team usinikeza lento asishiye asinikeza yona ukuthola ama chances uphanishe Nkululeko so kubonisa ukukhula decision making remember manje ngibone lapha kule game kusho ukuthi uyakhula uNkotha most of the time bekathi ma win iball always ufuna ukuthi akhathe inashaye but manje uyakwazi ukusebenzisa right athatha iball abheke ukuthi ubani oranele boxini alethe iball eboxini so nako lokho kukubonisa ukukhula kwemidlali sengivumelana na uNkululeko mina ukuthi ngiyacabanga ukuthi uyakhula uNkotha the way ngimbona ngakhona because decision making ku final third yilento esiyidingayo uNkululeko. For breaking news, go to itiskitimes.co.za.